Kwase kwentokozo umbukeli ukuthi siphinde sihlangane ngicela ungiboleka amehlo kanjalo nendlebe njengoba ngithi ke mancane nje amathuba ikakhulukazi ke emva komsingo obandayo lapha ikakhulukazi ko Northern Cape ko Western Cape siye siyongena ikakhulukazi lapha Eastern Cape la silindele amakhulu amathuba ke ikakhulukazi engxenyeni ezimaphakathi kanti ke singalindela ukuthi ke khithike nje ebusuku namhlanje ikakhulukazi ke entabeni zalapha eEastern Cape kuba nokubalela kwaZulu Natal siyongena kwelase Freestata kanjalo nase North West siyongena eGauteng eMpumalanga nasengxenyeni esenyakatho kanti ke kusasa emva komsingo obandayo akhona nje amathuba ikakhulukazi eMpumalanga kwaZulu Natal athanda ukuba mancane ngale kwaloko sika ngamafu kwezinye indawo libalele emongena enkabeni uyongena ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ngaseGauteng kanti ke phansi ikakhulukazi lapha koGqeberha singalindela imkhamezelo okanye amancane nje amathuba ekhathini ke kodwa zasekuseni uyongena lapha eKapa ngale kwaloko lithande nje ukusikaza ngamafu sisho sithi South African Weather Service yaqhubeka yaskipha isixwayiso solwandle oluthukuthele olugubha amagagase engxenyeni esogundeza lapha eWestern Cape uyongena ke Eastern Cape nomoya othanda ukuba namandla singawulindela ikakhulukazi lapha ko Western Cape uyongena ku Eastern Cape uhamba njalo uyongena ke eduze kwentaba zokhahlamba kanti ke masamba siyobheka kusasa yaqhubeka lo lalwandle oluthukuthele nomoya othanda ukuba namandla ikakhulukazi ke ogwini lapha kwaZulu Natal uyongena Eastern Cape kanti ke nomoya usekhona lapha koGqeberha ekhathini ke zasekuseni ngisho ngithi ke masibheka amazinga okushisa kuyabanda nje ikakhulukazi engxenyeni esenkabeni kube yiqanda liyakubuza ukuthi ungubo ngaki ikakhulukazi ke mongena lapha koQaqo Phutha Dishap uyongena koBhekville komNambiti uyongena lapha koEmelo sambe siyongena ikakhulukazi lapha Eastern Cape kuthande nje ukubanda kanti ke kubanda kakhulu mongena kuSutherland sihlabele phambili siyobheka amazinga okushisa ngophamo enhlamvu yelanga kusasa kuyabanda nje kuzo zonke indawo ezingapha entshonalanga kodwa kubanda kakhulu lapha kuSutherland kubande futhi noma ungena lapha kwanyanga kogugu lethu siyongena Eastern Cape uthanda ukubuza ukuthi majazi mangaki mongena engxenyeni ke ephakeme uyongena naseGauteng ngathanda baphakathi ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithetha indawo benobusuku obuhle Mbukelise ziyaguqake lapha besiniphathele zona namhlanje